Sibingelela abazalwane egameni elihle lomfana wethu Jesu Kristu. Onyakeni omusha abantu sabazi. Sagcina last year. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu uphinde wasikhumbula wabangani nathi. Wasigcina abaningi uthe kushaya ukhisimusi bengasekho nje emhlabeni kodwa thina uNkulunkulu usigcinile. Siyabonga lokho, siyabonga siyabonga uthando lwakhe. Haleluya. Sibonga umusa nje uNkosi, sibonga ukugcinwa. Sibonga nabasana naye bekade besemakhaya ukuthi babuya besazi idudla. Haleluya. Uqalile kunyaka abathandekayo. Into esihamba ngayo thina ilapha abathandekayo encwadini kaFilipi chapter number 1. Sizofunda from verse number 12 to verse number 14. Ncwadi kaFilipi chapter number 1. Verse number 12 to verse number 14. Singathokoza ngokukhona nje ongasifundela kamnandi. Verse number 12 to verse number 14. Kepha ngithanda ukuba nazi bazalwane ukuthi lokho kwangehlelayo ugcine kwaveza ukuqhubeka kwevangeli. Lokho kwangehlelayo bazalwane ngithanda ukuthi nazi ukuthi kugcine kuveza ukuqhubeka kwevangeli. Lokho bazalwane okwangehlelayo ngifisa nazi ukuthi kugcine kuveza ukuqhubeka kwevangeli. The advancement of the gospel. Itheme esihamba ngayo kulonyaka, the advancement of the gospel. Zikhona izinto engasuke zisibambe, ayikhona ama challenges, kodwa uthi uPaul ngiyathanda ukuthi nazi ukuthi zonke lezi zinto mina ezangehlelayo zigcine ziveza ukuqhubeka kwevangeli. Yes, Tamsa. Kwaze kwathi izibopho zami zabonakala enqabeni yonke nakubo bonke abanye ukuthi zingenxa kaKristu. Nabantu engangiboshwe nabo kwayibona abajika befakazi. Haleluya. Akushomo yena uPaul, kodwa kwasha abantu aboshwe nabo. Why abantu bekhulumela amazwi is because isimo angena kuso bambona eqhubeka eshumayela ivangeli. Isimo sikhona, isimo kuba isona isimo esasizomdestroya, kodwa bambona eqhubeka engafuni ukukhaliswa. Abantu mabeza kuye bethi bazomkhalela noma bazomkhalisa noma bazothandaza kanye naye noma bazomupha amandla, wafumana ukuthi ibona abaphiwa amandla bephiwa uPaul eboshiwe esejele. Kwafakaza bona bathi phela lezi ibopho ezikubophile zingezi kaKristu, thina zisifanele ukuba kuleli jele, thina kusifanele, kodwa wena kusifanele akukufanelanga because okwakho kungokaKristu. Yes. Nokuthi iningi labazalwane enkosini betholile ithemba ngezibopho zami
bazuzile kakhulu isibindi sokukhuluma izwi kaNkulunkulu ngokungesayo. Nabo abantu ababoshwe nayo uPaul bazuza ithemba. Hallelujah. Bazuza ithemba ngesimo uPaul akusona. Wangaba teketeke uPaul esimene akusona. Kwayisona simo esenza ukuthi laba bantu bathole ithemba. Hallelujah. Sometimes kuyenzeka singene einkingeni abantu abangakholwa bengazuza ithemba. Hallelujah. Ukunalokho bevele belahlekelwe uNkulunkulu bethi kanti lento ensindisa yini. Ngoba kuqale kwasho wena kuqala ukuthi hayi sengathi ngangqongqoza kweminye iminyaka. Hallelujah. Kodwa laba bantu ngokuqhubeka kwevangeli uPaul aliqhubayo emaketangeni aboshwe kuwo, abantu bazuza ithemba, bathola ithemba ngesimo sakhe. Yes, Thomasana. Abanye kambe bashumayela uKristu ngomhawu nangombango, kepha abanye ngenhliziyo enhle. Laba bashumayela ngothando bazi ukuthi uzimisele ukuvikela ivangeli. Kepha labo bamemezela uKristu ngombango kungenganhliziyo futhi bazakuvusela ukukhathazeka ekuboshweni kwami. Kunani pho lokhu uKristu uyanikezela ngey'ndlela zonke, noma ngokuzenzisa noma ngesimanga. Kulokho-ke ngiyathokoza. Yebo, ngiyathokoza. Awuqale futhi from verse 15 wehle nakho. Abanye kambe bafuna leli. Okay. Chapter 1 verse 15. Vula nje ngawo. Khona lizokuthanda iBhayibheli. Abanye kambe bashumayela uKristu ngomhawu nangombango, kodwa abanye ngenhliziyo. Abanye bashumayela ngothando bazi ukuthi ngilimiselwe ukuvikela ivangeli. Kepha labo abanye bashumayela uKristu ngombango kungengokwethembeka, bezitshela ukuthi bangangidalela inhlungu ngisaboshiwe. Kunani na uKristu uyashumayelwa ngezindlela zonke, kungaba ngokuzenzisa noma ngokweqiniso. Kukho konke lokho mina ngiyathokoza, yebo ngiyathokoza, ngokuba ngiyazi ukuthi inkululeko yenu nokungisiza kwenu okukhulu ngokukamoya kaJesu Kristu kuza kolekelela ekukhululeni kwami. Enye into uPaul la ivezayo bathandekayo, sizwa kuthiwa kwase kube kune competition. Hallelujah. Sizwa kuthiwa kwase kune competition but uPaul aka complain. Uthi ngiyajabula, ngijabuliswa ukuthi ivangeli liyaqhubeka noma mina ngisejele. Although laba bantu abaliqhubayo bengaphandle mina ngisejele, bayajabula, bajabulela ukuthi mina ngiboshiwe ngisejele. Hallelujah. So sekune competition. I-competition bajabulela ukuthi uPaul abantu ashumayela kanye nabo. uPaul akasezushumayela, sebezoshumayela bodwa ngoba yini ngaphakathi. Uthi kodwa iyangijabulisa nakho lokho because ivangeli lisashunyayela. Noma mina ngikulesi sipho kodwa lona ivangeli liyaqhubeka liyahamba. Hallelujah. Akabambi grudge. Akasho ukuthi inkosi zingibambele bona. Akasongi, akasho nokuthi lesi simo enguso mina ngikusona ngokuthanda kaNkulunkulu. Kodwa uthi ngijabuliswa ukuthi ivangeli liyashunyayelwa, liyaqhubeka. Hallelujah. Phekwe competition yayikhona. Ngicela uthandaze mfundisi umsomo. Sizwe ukukhuthazwa
ukwaziswa kwezinyanga esibabekana nazo ngenxa yevangeli. Phezu kwakho konke inhliziyo zethu zidla ukuthokoza kukho konke esikwenzayo. Njengoba umntwana wakho sizophilisa inhliziyo yakho ukuba umyalezo ufumane indawo ey'nhliziyweni zethu, sibe umhlabathi ovunduleka kwamukela izwi lakho. Baqedane sibonge sigijime nawo lowo myalezo konke yena with an understanding ukuthi konke osikelayo kungenxa kaKristu nodumo oluya kuye. Akukho nokukodwa esiyokukhema ukuthi kungenxa yezenzo zethu. Sivele kumaqotho ohambweni lokushumayela imfundiso nasendaweni yaseNanda nakuyo yonke indawo esakhele kuyo nasemsebenzini alapho esakhelene nabo uNkulunkulu wethu uletha in Jesus name. Hallelujah. Iphuzu lami lokuqala ngifuna ukukhuluma ngokukhulu kukaNkulunkulu, God's sovereignty. Ubukhulu bukaNkulunkulu. Hallelujah. Ijele uPaul aboshwe kulo bathandekayo. uNkulunkulu uthanda ukusebenzisa ijele ukuze ivangeli liqhubeke. Hallelujah. uPaul wangenayo intshisekelo yokushumayela eFilipi. Hallelujah. Yayingekho into kuyena eyayimdonsa ithi akayishumayela eFilipi. But uNkulunkulu kwaba uyena oveza ukuthi uPaul ayoshumayela eFilipi ngokwentando yakhe. uPaul wayinazo zonke izinto ayithanda, kodwa wayengakuthandi ukuyishumayela eFilipi. Number 1, uPaul wayithanda ukuthi aphinde ahambele indawo lezi ayiseyihambele eshumayele kuzona. Hallelujah. Wayeseseplanile whatever into eplanayo uboshiya iphesenti lentando kaNkulunkulu. Hallelujah. Yonke into decide ukuyenza, yonke into oyibekile for ama-resolution alonyaka uboshiya iphesenti lentando kaNkulunkulu. Hallelujah. Uthi ma uzenza zonke izinto oyiplanayo ukuzenza for this year, kodwa bese uyishiya iphesenti lentando kaNkulunkulu, ushiya ukuphoxeka kwentando kaNkulunkulu. Ngoba intando kaNkulunkulu izohamba lawe ongavumi ukuhamba khona. Intando kaNkulunkulu. Bathandekayo, sikhonza uNkulunkulu omkhulu, uNkulunkulu onentando yakhe, uNkulunkulu obusa yena, uNkulunkulu onegunya. Hallelujah. Ey'ntweni zonke esizenzayo sazi ukuthi kunoNkulunkulu wentando yakhe, kunoNkulunkulu onegunya, kunoNkulunkulu omkhulu kakhulu. Let's check lezi incwadi eziwu-2. Incwadi yeZenzo chapter number 9, verse 15, verse number 16, and the Romans 15 verse 23. Yes. Kepha manje njengoba ngasena indawo kulamazwe futhi sewunyaka emkhulu ngilangazelela ukuza kini. Uyokuza ngesikhathi ngiya eSpaniya ngokuba ngiyethemba ukuthi ekwedluleni kwami ngizakubona bese senganelisekile ukuhlala nami. Akujamuza uPaul. uPaul kunezinto ayishoyo kulabo abantu uthi uyathanda ukuphinde babone futhi uzophinde babone. Hallelujah. Njengoba ehambe yale ngizobuya phela ngize kunini. Intando kaPaul leyo. Hallelujah. uPaul uplan uqedile. That is Romans 15:23 angithi. Let's check iZenzo chapter number 9. Yes. Verse number
number 15 to 16. Kepha inkosi yathi kuye, hamba ngokuba lo uyisitha sami esikhethiweyo sokuphatha igama lami phambi kwabezizwe emakhosini nabantu bakwa-Israyeli, ngokuba ngizakubonisa ukuthi kumele ahlupheke kangakanani ngenxa yegama lami. Ahlupheka kangakanani ngenxa yegama lami. uNkulunkulu okubusa yena abathandekayo. Ubukhulu bentando kaNkulunkulu. uPaul entandweni yakhe uthe goodbye bathi uzophinda nimbone. Kanti uNkulunkulu yena uthi isitsha sami lesi engihlose ukushumayela ivangeli ngaso. And noma ngizosebenzisa lesi sitsha kodwa kunezinto eyifuna ukuthatha indawo phezu kwesitsha sami. Hallelujah. uPaul akanayo iplan ngokuye eFilipi. Iplan yakhe eyokuthi akhiphe imali akhokhele itrip yakhe aye eRome. uNkulunkulu uthi awuzukhokha imali yetrip yakho uye eRome. Hallelujah. Kodwa eRome uzofika. Akuzukhokha wena kodwa kuzobe khokha iziphathimandla zaseRome. Hallelujah. Wena akuzosebenza yakhe imali kodwa kuzosebenza imali yeziphathimandla zaseRome. Elki uzoya eRome uyoshumayela ivangeli kodwa awusezukushumayela ngalendlela yena wena ukuthi uplane ngayo. So uPaul ebanjwa amasosha eRome, wathunyelwa ngomkhumbi ethunyelwe eRome. Athi ayibona iplan kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu mkhulu kangakanani. uPaul ufuna ukushumayela eRome and usazohlanganisa imali yetrip yokuya eRome. uNkulunkulu mayifuna aqhubeka ayoshumayela eRome, uthatha uPaul umfake ejele. Hallelujah. Ukuze ashumayele ivangeli. Kunezimo uNkulunkulu azosifaka kuzona thina size sibone uSathane kanti uNkulunkulu usemsebenzini. Okufanele ngabe sipraise uNkulunkulu phekwe ejele umuntu akulona. uPaul akaboni uSathane, akaboni abathakathi, kodwa ubona uNkulunkulu esemsebenzini. Ubona uNkulunkulu ezohambisa intando yakhe. Hallelujah. Ephakathi ejele akabona abathakathi, akabona abantu abangamfuni, akabona abantu abamzondayo, but he understand ukuthi ngilapha ngokwentando kaNkulunkulu. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu uyena ovula iminyango ukuba ngene kuleli jele. So ngoba uNkulunkulu eyivulile iminyango ukuthi ngene kuleli jele, ngakho angizuthuka uNkulunkulu, angizuzonda uNkulunkulu, angizuhlala phansi ngingayi enkonzweni, angizuhlala ngishintshe ikhathi zomthandazo. Khona abantu uma esejele uNkulunkulu ambeke kulo ashintshe ngisho isikhathi somthandazo angathandazi at all. uNkulunkulu ambone enguSathane. Kodwa uPaul ephakathi ejele upraise uNkulunkulu futhi ngilapha ngokwecebo intando kaNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu bantwana baseCrossroads befuna ukusebenzisa, akazi usebenzisa ukuthi sihambe ngamabhanoyi kuphela. Ngoba abantu babona izinto ezinhle uma ziza bese be-embrace bethi uNkulunkulu kanti mhlawumbe uSathane olethe izinto ezinhle empilweni yakho. Abanye azibona ngani ukuthi lo muntu le moto ayithola ukuthi wayiphiwe uSathane. Ubona ukuthi uma esenemoto engabe seze enkonzweni. Hallelujah. Limoto wayiplanela uSathane, oyinika uSathane. Size
sijabule sibonga uNkulunkulu kanti no akayiniwanga uNkulunkulu. Khona abantu abasebenza imisebenzi eright kabi. Kodwa leyo umsebenzi bayinikezwe uSathane. Nanemali abanayo bayinikezwe uSathane. uSathane ubaqashile ukuze intando kaNkulunkulu ingaqhubeki. Bese behlala phansi baya relax. Hallelujah. Mina ngikutshela ngabantu mina khona abantu engibaziyo abanemali enzima kodwa abayingeni indaba yesontweni. Uzubona nje kanti lo muntu lo msebenzi sasukhulekela. Sanikezwe uSathane. After death akasana ndaba noNkulunkulu. Hallelujah. Abanye imali abanayo imali yobona nje imali kaSathane. Hallelujah. Akana ndaba nentando kaNkulunkulu nokhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu omunye umkhumbula ngoba nakhe ehluphekile. My right esuthi akana ndaba ayihoyi nendaba yokuyesontweni. Hallelujah. Bathandekayo uNkulunkulu mayifuna sigcwalise indaba. Ivangeli alifikanga kahle la. Hallelujah. Akuthi uyabona nje mangase just imagine ukube abafundi bakaJesu abazikelwanga abashawanga abahlaselwanga ngabe ivangeli lafika la. Langeke lifike ivangeli. Kodwa uNkulunkulu kuze lifike ivangeli wavusa abantu baseRome ukuthi balwe nabafundi bakaJesu. Uma belwe nabafundi bakaJesu, abafundi bakaJesu babaleka bagcwala inkalo ngenhloso ukuthi bayawucasha kanti sekuqhubeka kwevangeli. Hallelujah. Likhutshwa yini ivangeli? Likhutshwa izinto ezimbi. Kufuna ngabe ngelinye ilanga sithi siyambonga uJudas owakhaphela uJesu. Ngoba ukuba uJesu akamkhaphela ngabe izono zethu namanje kahlanzo. Okusho ukuthi uJudas wayesecebeni likaNkulunkulu ukuthi akunikele ngoJesu ukuze kuhlanzeke izono zethu. Hallelujah. Sikhonza uNkulunkulu omkhulu bathandekayo uNkulunkulu wecebo lakhe. Uma kuzoqhubeka ivangeli uthatha uPaul umfake ejele. uPaul wayeboshiwe. Not ukuboshwa lokho okubonayo lapha kwesivili lokubona mawuze ukubona abamuzi. Hallelujah. Kwangekho sigoloza lapha. Ukuboshwa kukaPaul wayechained ngezandla zowu2. Hallelujah. Lesi sandla ukuba abantu babeshayiseke mabebambele beshayiseke oPaul babeboshwe kanjalo eRome. Ukube usipari ngale ubamba isandla sakhe. Isandla sakhe sibambisa umaxolo ule kwakuboshwe kanjalo. Kwakungekho ukushona le uphinde uhambe oyithethele odlala iWi-Fi lapha cha. Babeboshiwe behlezi ndawonye. uPaul wasebenzisa lelo thuba eboshiwe izandla zowu2. Hallelujah. Wasebenzisa lelo thuba lokushumayela ivangeli. Lo muntu uboshiwe izandla zombili. Aboshiwe izandla kuphela boshwe ngisho inyawo. Iboshwe ngeketabo. Lo muntu akakwazi ukulala kahle. Kodwa akasho ukuthi uNkulunkulu uSathane. Njengoba wena usho mangabe usenkingeni. Njengoba wena wenza mangabe uNkulunkulu ekufaka isimeni esithile. Isimanda nje sincane futhi ekhalise weambulance. Akazathi kufaka abanye ke namuhla enkingeni axolele nokuthi nje angasikhulumisi. Omunye athi left kwi-group. Hayi. Ufuna ukuthi singamphazamisi. Uphume nje kahle kwi-group. Ufuna nje thina size singamphazamisi. Lesi simo nje sincane ukhalisa kweambulance. Hallelujah. Sikhonza uNkulunkulu bazalwane omkhulu kakhulu. Indlela zakhe ziphakeme. Hallelujah. Ukuqhubeka kwevangeli akubanga kuhle, akubanga usweet. Kodwa la aqhubeka ngezinto ezihlupha.
Hallelujah. Kodwa walishare ivangeli, washare indaba ezimnandi. Wakhuluma nabantu eboshiwe ejele. Wakhuluma ngoNkulunkulu omkhulu kakhulu. Kodwa isima kusona kwangamele akhulume ngoNkulunkulu okhululanayo, kodwa yena beboshiwe. Hallelujah. Abantu babefuna ukukhuluma ngevangeli, sengathi umuntu angaba ne-1000 iqala ukuze akhulume ngevangeli. Hallelujah. Khona umnyathe ngibuka ivideo lapha ku TikTok. Ethi hawu Nkosi, ungiphe nje imiliyoni ngithenge le moto. Ngithengele uNkulunkulu unyazi bezulu ihambe ngale moto. Hallelujah. Bazalwane kuze sijabulise uNkulunkulu, akudinge ukuthi sibe nemiliyoni, akudinge ukuthi sibe nemali. Hallelujah. Kodwa ukuba ivangeli kaNkulunkulu. Hallelujah. This year sengathi ukukhula kwe-Crossroads sesandleni zakho, hayi ezandleni zabathile. Noma ubani kusesandleni sakho ukuthi leli ivangeli leli yazi umhlaba wonke. Hallelujah. Ungagcini nje ngokusebenza nabantu bese ungabatsheli lutho uNkulunkulu omkhulu. Hallelujah. Ungagcini ukuthi udlala isitokofela nabantu ungabatsheli uNkulunkulu. Hallelujah. Ungagcini ukuthi uhambe wonke amaklabhu wahambayo. Angisho amaklabhu lawo okuphuza, amaklabhu lawo itokofela yonke leyo nto. Zonke lezi zinto esuke sihlangana nazo. Hallelujah. Ukukhula komsebenzi kaNkulunkulu kusezandleni zakho. Lento owuyenza kwa-Triple M ufuna uyayenza la ebandleni leProfit. Hallelujah. The advancement of the gospel. Ukuqhubeka kwevangeli silisabalalise umhlaba wonke. Hallelujah. Lento obuyenza ku-Triple M into ongabe uyayenza nala. In fact esontweni akufanele ngabe uyaya esontweni engekho umuntu ofika naye. Into ebalekile makuyiSunday abathandekayo. Yazi into ebalekile makuyiSunday. MakuyiSunday notebook yakho, iBhayibheli lakho, icilongo lakho, umnikelo wakho, umuntu ohamba naye. Don't be selfish. Ku-Triple M lina benikhuthele. Kwa-IFA lina benikhuthele. Uyabona lento ikhona ezike zathi ukuxaka, zathi ukuyixaka, kwathi wafaka imali ukhuphula omunye, ukhuphula omunye. Angisayiboni kodwa manje. Ikhona lezo nto kufela kade ngidala ku-WhatsApp ziyabakhuphulayo. Ka-200 rand. Hallelujah. Umsebenzi kaNkulunkulu ukhushulwa nini? Ivangeli silenze ukuthi lisabalale, ligcwale umhlaba wonke. Triple M ubudlala wena. IFA ubudlala lapha e-workshop phezulu lapha. Nami ngisafika la eThekwini kwathi umuntu ufuna umsebenzi ngajabula ngathi yeza. Kwathi hawu abakibamba nawe sengikutholele umsebenzi. Wathi ngilandele yimi yomjabula nginyuka itepisi lapha e-workshop. Nyuka itepisi lapha emabhenki phezulu, ama-ATM
nanku ayefeyila. Ngafika ngahlala phansi ngalalela ipresentation. Uthi no. Ukhuphula ithini yakho. Uphinde ukhuphule okunye. Kodwa emsebenzini kaNkulunkulu asikwenzi. Why sakuthe? Ukukhula kwa Crossroads kusezandleni zakho. Hallelujah. Yabona noma siba ngakho next week silindele abantu aba-2 ngoba umfundisi umsomo kwamashu uzoqhamuka nomunye. uDlamini etraining uzoqhamuka nomunye. Uxoloke useya ngokuphashana. Useya ngokuphashana manje. Angazi noma usedla izolo. Kanti bekuthe. Hallelujah. Ivangeli bazalwane liyaqhutshwa. Aqhutshwa ngezinto ezinhle kuphela. Laqhubeka ngezinto ezinhle waboshwa umuntu waba sejele. uNkulunkulu eneplan. Hallelujah. Iplan kaNkulunkulu yayithi uPaul akashumayela ivangeli. Yena uyitshela ukuthi uzolishumayela ivangeli engekho chained. Kanti uNkulunkulu uzokwenza ukuthi ashumayele ivangeli echained. Hallelujah. Abantu babone ibopho zakhe. Yena wangayijaja ngezibopho zakhe. Kukhona abantu abayijajayo ngezibopho. Athi umuntu hayi ngizokhuluma kanjani ngoNkulunkulu kwamina ngibe ngingasebenzi. Lento yokukhuluma ngoNkulunkulu ayidingi ukuthi usebenze. Ngoba uNkulunkulu ubophe kulawa chain ukuthi iqhubhe ivangeli ukuthi iqaqe. Hallelujah. Amwazi ama-chain okona. Kodwa uPaul abantu ayiboshwe nabo kwayibona abajika befakaza bedlula yena. Bathi impela lo muntu ungokaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. uPaul basho lento lena akahambanga ngeMercedes. Basho lento akagqokile isudu enhle. Basho lento ukanye nabo uboshiwe. Hallelujah. Esinye isikhala esisishayayo uNkulunkulu mase sesibusisekile. Bathandekayo ukuthi mase sibusiseka la umuntu ushumayela la bese yathutha la hambe yohlala emhlanga njengamakhansela akhe. Hallelujah. Kodwa ushumayeza abantu base Newtown A. Kodwa yena mase esebusekile wenza njengamakhansela hambe yohlala emhlanga. Hallelujah. Mase sebusekile sengathi ngafika yazi ukuqhubeka kwevangeli bathandekayo. Ivangeli ukwazi ukuqhubeka ngokukhazikhazi kubantu oshumayela kubona. Kufanele abantu bekwazi ukusondela kuwena. Hallelujah. Abantu ufuna bekwazi ukusondela kuwena, bekwazi ukuxoxa nawe. Ungabi sezingeni lika president bengakwazi ukusondela kuwena. Ungabi sezingeni lokukhazikhazi bona abanganabo abazothi mabeyibheka bethi bekubuka wena bethi abafanelekile ukuya enkonzweni ngenxa ukuthi wena ukulela zinto. Angisho ukuthi asiphashe kodwa sithathe standards abantu esishumayela kubona usilingane nabo ukuze bakwazi ukusondela kuthina. Akuthi yabona nje uJesu waphoqa kwadingeka ukuthi baze bamhange uJesu ukuze ngoba uJesu wayengahlukanisekile nabafundi bakhe. Hallelujah. We want to advance the gospel. Hallelujah. Basho bona abantu ababoshwe kanye noPaul bathi impela lo muntu uyibopho
ezimbophile ayifani nezethu thina zisifanele kodwa yena akafanelekile impela yibopho ezikaKristu. Haleluya. Zonke ibopho ezangehlela zaqhuba zagcina ziveza ukuqhubeka kwevangeli. Zonke ibopho kepha ngithanda nazi bazalwane ukuthi lokho kwangehlelayo ugcina kwaveza ukuqhubeka kwevangeli. Hallelujah. Point number 2. 10 minutes left. Gospel advancement. Isaiah 55, verse number 11. Isaiah 55, verse number 11. Gospel advancement. Verse 11. Yes. Yoba njalo izwi lami emlonyeni wami aliyokubuyela kimi lilambatha lingakafezi lokho engikufunayo liphumelele kulokho engikuthumelele khona. Aphinde futhi. Liyakuba njalo izwi lami. Liyakuba njalo izwi lami eliphuma emlonyeni wami. Liphuma emlonyeni wakho uNkulunkulu. Aliyokubuyela kimi lilambatha. Ngeke libuye lilambatha. Lingakafezi lokho engikufunayo liphumelele kulokho engikuthumelele khona. The gospel spreads through unexpected circumstances, even in hardship. Hallelujah. Izwi kaNkulunkulu alibuyi emuva lilambatha. Manje like laphuma, it doesn't matter ukuthi umuntu ukuyiphi imeko. Hallelujah. Kodwa izwi kaNkulunkulu alibuyi lilambatha. uNkulunkulu bayifuna ukukusebenzisa noma ngabe lisebenza noma ngabe imaphi ama-hardship esibona. Bathanda singampenseli uNkulunkulu mangabe siso sizi. Singacabanga ukuthi ukuza la uNkulunkulu simenzele ifavor. Ngoba bathanda akekho nomunye owenzela uNkulunkulu ifavor. Umzalwane ngisho ethandaza, umuzwa ngisho ethandaza ukuthi ucabanga ukuthi uNkulunkulu umenzele ifavor. Hayi mina wathi omunye wathi mina ngamtshela uNkulunkulu ukuthi lengane ngokunkosazana wami esiko make ashona ngeke ngiphinde ngikhonze. Haleluya. Kusho umfundisi wayifakaza lapha sika hawu ngathwala izandla ekhaya ngoba esehlabelele kangaka kamnandi kanjeyana kodwa uzoshonelazo uthi mina ngamtshela ngoba bazalwane akukho la isitshela khona uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akenzile noma ngabe spirit angazi usuphila kuphi ngisho ungafasta kanjani kodwa awukwazi ukuqula intando kaNkulunkulu. Haleluya. Akekho umuntu okwazi ukuqula icebo intando kaNkulunkulu noma usawo. Ngeke uyiguqule intando kaNkulunkulu. Ngisho ngabe usuthandaza qatha kipha noyiliwe liwe phansi. Kodwa intando kaNkulunkulu asikwazi ukuyiguqula. Ngoba ngisho umthandazo wethu awunawo amandla. Kodwa umuntu onamandla lo esithandaza kuye. Uyena onamandla. Singathi mase sithandazile bese sibe zimpikogo sishaya isifuba. Esifa ngazathi fasting yakhe namandla. Akuwena onamandla okuqula izinto kodwa yilowo esithandaza kuye. uNkulunkulu wecebo nentando yakhe. Hallelujah.
singabe sesithandaza ngisho umthandazo wokuwa. Uyabona umthandazo ukuthi noma mina uNkulunkulu mawanginikile lo msebenzi ngeke ngiphinde ngihlabelele, ngeke ngiphinde ngishumayele, ngeke ngiphinde ngithandaze, ngeke ngiphinde ngikhonze. Haleluya. Ukuba kwethu la uNkulunkulu asibenzele ifavor, uNkulunkulu akashoti ngemembership bazalwane. Ngoba sometimes ke sicabanga ngathi uNkulunkulu ushoda ngemembership. uNkulunkulu akashoti ngemembership. Uthe ngisho amatshe engawavusa amdumise. Haleluya. So ukuza kwethu la uNkulunkulu asibenzele ifavor. Kodwa uthina sibenzele ifavor uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu bazalwane ayingengene uNkulunkulu. Mina ngincengile kodwa lesa. Kodwa uNkulunkulu ayingengene. Ingoma ehlukanisa unyaka. Haleluya. Bazalwane mawuyitshela ukuthi uNkulunkulu wena uyilethe phezulu ekhekheni. Khohlwa. Uyile uzophendula kube le ngoma ehlukanisa unyaka. Ayingengene. uNkulunkulu. Ushingoma kusho umfundisi. Bafowethu even noma singimapha amahashi. Angabe simiyene kangakanani. Ngisho ngabe sisenkingeni engakanani. Ngisho ngabe sigula kangakanani. Khona umuntu othi mayigula, agula umuntu azasongela uNkulunkulu. Kodwa uPaul wathi angifakiwe umthakathi ejele. Angifakiwe udevil ejele. Kodwa ngifakwe intando kaNkulunkulu ukuze ngiqhube ivangeli. Ngithanda nazi bazalwane ukuthi lezi ibopho ezangehlelayo izona zibopho ezigcine ziveza ukuqhubeka kwevangeli. Aliqhubeke bazalwane ivangeli. Asiliqhube liqhubeke noma ngabe asisenalutho kodwa ivangeli liqhubeke. Haleluya. Nangu uZakhariya waqhubeka ngevangeli abantwana engenabo. Kodwa waqhubeka wenza umsebenzi obekumele ngabe awenze ethempelini. Wangasho ukuthi no mina Nkosi anginayo umntwana. Bakhona abantu abangena esontweni bezobonga abantwana kuZakhariya. Kodwa uZakhariya uyena obathandazelile. Haleluya. Wabathandazela abantu. Yena umntwana engenayo babuya beza kuyena bazobonga kodwa waqhubeka. Umsebenzi wasethempelini awuqhubeke bazalwane noma ngabe asina. Haleluya. Noma ngabe sikusiphi isimo kodwa umsebenzi uqhubeka. Ngithanda nazi bazalwane ukuthi lezi ibopho izona phela eziveze ukuqhubeka kwevangeli. 3 minutes left. Paul's attitude. Romans 8:28. Romans 8:28. Paul's attitude. 8:28 Romans. Yes, 8:28. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzana kube ngokuhle kulabo ababiziweyo ngokwecebo lakhe. Yes, aphinde. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzana kube ngokuhle kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe. Paul's focused on the bigger picture, the gospel progress, not personal circumstances. Hallelujah. I'll put the foot in Romans 8:28. Siyazi ukuthi kwabamthandayo Siyazi uNkulunkulu ukuthi kwabamthandayo konke kusebenzana kube konke kusebenzelana kube ngokuhle. Kulabo abamthandayo ababiziwe ngokwecebo lakhe. Konke kusebenzelana kube ngokuhle. Noma ngabe ungathandeka uSathane ube ngaphosa izinto ezithile kuwo. Kodwa uNkulunkulu into afika yenze ufika ayiguqule. Ufika ayithathe le nto
ayiguqule bese iyaphenduka ibe yinto enhle. Kube yinto ezosebenzela wena. Hallelujah. Ngakho ke asibekezele siso sizini. Hallelujah. Sibekezele siqhubeke simkhonze uNkulunkulu. Because izimo esibhekana nazo izona zimo uNkulunkulu ayisebenzisayo zibe isikhali. Bese iqinisa thina. Bese siveza uNkulunkulu. Hallelujah. Angithi yabonke laba bantu babuka ibopho kaPaul ngenxa ukuthi uPaul akamthukanga uNkulunkulu uqhubekile wakhonza uNkulunkulu aqhubeka kwabatshela uNkulunkulu. Base bebona umusa kaNkulunkulu base bethola uqiniswa beqiniswa ibopho zikaPaul. Hallelujah. Just imagine nje mongase kwenzeke into kini asithi mhlambe ngimtshontshela iTV kini mantshontshelwa iTV kini omakhelwane bebonile intshontsho iTV bayabaza abantu abantshontsha iTV mabekubona wena bakubona wena unesimali uvele uhlabelele eqolo uthi mukhulu simakade. Hallelujah. Abantu abangakholwa bengenze njani? Bengathola ithemba lobuma nokutondolozela nokukholwa uNkulunkulu cha uNkulunkulu ukhona. Nangu lo mntwana besitshela ukuthi kuyaphela kodwa waqhubeka wathi mkhulu uNkulunkulu. Hallelujah. Ngisho ngabe unasiphi isifo, ngisho ngabe unakuphi ukugula, noma ngabe unayiphi inkinga obhekene nayo. Musukubuka leyo nkinga bese uyathothobala. Iba neview enkulu ukuthi uNkulunkulu uhlose okukhulu kunalokho. Iba nesithombe uNkulunkulu efuna ukusebenza noma uNkulunkulu esemsebenzini. Musukugoqobaniswa isimo. Phuma esimeni. Kodwa hlala ecebeni kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uplanini bahlosana nayo. Hallelujah. Amen. The last one. Our response. Philippians 1:4. No verse 18. Chapter 1, verse 4, no verse 18. Singena kanjani ke thina? Philippians chapter number 1, verse 4, no verse number 18. Yes. Njalo ekunxuseleni kwami ngimusa ngokuthokoza ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini kusukela ngosuku lokuqala kuze kube manje. Uthini uPaul uthi njalo nginxuseni kwami nginxusa nginokuthokoza ngenxa yokuhlanganyela kwevangeli kusuka eqaleni kuze kube manje. uPaul bathandekayo uboshiwe usejele. Kodwa uPaul esejele sizwe uPaul ethi uyanxusa ngentokozo. Wayenxusa ngentokozo. Lo muntu uyena osejele uyena ngabe abazalwane uyena ngabe uthi ucela imthandazo. Kodwa esejele eqolo akacela imthandazo. Uthi mina ngisejele kodwa nginxusa nginentokozo. How? Why Paul ukutho? Why unxusa uthi mawupraise uNkulunkulu kodwa kunejoy empilweni yakho? Hallelujah. Uyezakala kanjani leyo nto uthi uPaul uboshiwe kodwa enxusa labantu abangaboshiwe, abantu abangaphandle, abantu abafree. Banxusela enenjabulo. Kodwa wena ngenkingane yakhe encane nje. Inkingane encane kuvala ucingo mntakamanje. Hallelujah. Inkingane nje encane sathi ngangakhonza sengathi ungavele uhambe uyoshawa umoya ethaveni. Ngenkingane encane nje uyopholisa ikhanda le eshabeni. Hallelujah. Ngesimo nje sincane sengathi ungakuthola iniphi isimehlane. Hallelujah. Kukhona ezinye inkosi malanga mazinemali uthothi iphuza amajoni walker. Inkosi malanga lobo isibhalo sakhona okuwukhulu.
hey iresponse yethu bazalwane uPaul uthi mangisejele nginxusa nginentokozo. What kind of abazalwane laba benza ukuthi uPaul ethi eboshiwe kodwa ethokoza ethi mayibacabanga engakhishwa isisu labazalwane uthi mayibacabanga ukhona umuntu ongathi bomcabanga ubusufika ukaSteers mhlawumbe ubusu number 2 sekuzoba wena uvela uma wacabanga yena athi ucabanga mastand uvela ubongudla. Hallelujah. Hallelujah. Uvela usuthe. Kodwa lolu hlobo labazalwane bazalwane lolu hlobo lwenza ukuthi uPaul eboshiwe esejele lamnikeza amandla esejele. Why limnikeza amandla esejele? Wathokoza. Angithi yabonke mina mase ngiboshwe noma ngibe nenkinga ukuthi angisakwazi ukuthi ngibe nabazalwane. Ngiyakhuliswa nje ukuthi abazalwane ngisababona. Hallelujah. Why kuliso abazalwane ngisababona? Ngiyazi abazalwane engikhonza nabo ukuthi abazalwane engikhonza nabo bayalova. Angazi bakhona yini namuhla esontweni. Hey unkosikazi ngabo wenze njani? Hey hallelujah. Kodwa laba bazalwane babe stress free. Hallelujah. Uthi mawubacabanga uthokoza because babambisene evangelini bakwi partnership. Bazalwane ngoba siyila evangelini sikwi partnership. Uma sikwi partnership asibambisane ekushareni ivangeli. Number 1 into yokuqala kufanele sishare ivangeli. Letho ukushare ivangeli ngizokwenza ukuthi noma mina ngisemsebenzini ngishangabe sengiphoqwe wathi wangene ngesonto emsebenzini. Kodwa angizoba na stress because ngiyazi ukuthi ivangeli liyaqhubeka ngenxa ukuthi sibambisene nabazalwane. Sikwi partnership bazalwane. Uma sikwi partnership angithi yabona nje uXolo uyena osebenza kubo. Kodwa uXolo akayona ibreadwinner lapha kubo. Angaze eyitshele enza amaposter angekho. Hayi mina ngiyonta phela ingane yona. Benza umsebenzi wayo kufanele uyawenza. Hallelujah. Angithi yabona njengoba sila angaze kubone mina ukuthi kusho speaker. Sikwi partnership. Hallelujah. Iresponse yethu yokuqala share ivangeli. Number 2 siyakhulekela ivangeli. Sharing Jesus with others, supporting mission and evangelism. Hallelujah. Amen. Bese kuba ne outcome. Verse number 18 so lapha. Philippians chapter number 1 verse number 18. Sesiqedile. Ngisebenzisa 7 minutes way more. Pho kunani na? uKristu uyashunyayela ngezindlela zonke. Ngaba ngokuzenzisa noma ngokweqiniso. uPaul la uma esesezwile ukuthi kune competition. But akayisabi competition. Uthi kodwa into engijabulisayo isejeli yodwa ukuthi nginentokozo because ivangeli liyashumayelwa ngendlela eyiningi. Noma bona bebelenza lento benza ngomona benza ngomgovolo beyenza ngempi yabo kodwa ngijatshuliswa ukuthi liyenzeka ivangeli alivinjwa ilutho. Hallelujah. Bazalwane sothokoza mabe ivangeli lizokwenzeka. Silishumayela ngenyembezi. Silishumayele sijabule. Silishumayele sihappy. Silishumayele siswele. Silishumayele silambile. Silishumayele suthi. Bese sisupporta iministry. Hallelujah. Awuphinda futhi verse number 4 so 4 and 5. Njalo ekunxuseleni kwami nginxusa ngokuthokoza ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini kusukela ngosuku lokuqala kuze kube manje. Yes. 5.
Ophinde 5. Ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini kusukela ngosuku lokuqala kuze kube manje. Haleluya. Bazalwane, evangeli liyasherishwa, siyashare. Siyasupport ministry. Haleluya. Siyawunikelela umsebenzi wenkosi. Ukuthi umsebenzi wenkosi uqhubeke. Angithi uyabona nje uJanuary December asibanga nawo even nama open air because sishawa imali. Kube besinemali nje bese bana nama open air. Abantu asikwazi ukuthi abantu bezodla ikheke lebirthday lika Jesu kodwa umnikazi webirthday yabantu. Bekumele ukuthi thina ivangeli sishumayele kule ndawo. Baziwe bekuyilokho bazalwane itheme yethu yakulonyaka ukuthi sishumayele ivangeli. Siphakamise indawo. Ukholo asihlabelelele bese umsomi eyasibongela imemezele khona on Wednesday sine-Pakistan. Ngesihlanu yokusevisi seziyabuyela